ithwala uthayela kunesiphepho iyehle inyuka ke nothayela kunesiphepho Space. Yo. 3-4-3. Yo. Sathula. Abantu basithule siyathula. Kodum izandla kumihlombe. Tutuzi Shabalala, do or die. Why you for me? Athanda ke lokho ke Kaizer Chiefs. Monatu ayikhethetha. Why are the defenders Amazulu? Wabona uShabalala. Yaka. Lichimbi. Yo. Idlu kudla kwa. Idlu kudla kwa. Idlu kudla kwa.